Uyindoda enjani ekhuluma isiNgisi? Uyindoda enjani ekhuluma isiNgisi? Wena uma uzokhuluma isiNgisi awucabangi kabili, awucabangi kathathu, awudingi umzuzu wokuplana ukuthi le nto ofuna ukuyisho ufuna ukuthini kahle hle. Uvele uvule umlomo kuphume isilungu. Uyindoda enjani wena? Ushela nangaso isilungu. Ushela ngesilungu awusasazi isisoka wena, awusazi isintu, awusawazi ukuthi hey umancane wentombazane ngifuna ukukhuluma nawe. Mana lapho wena awungizwanga nje ngithe ngifuna ukukhuluma nawe, ungwaphi wena? Awusakwazi ukukhuluma kanjalo wena. Wena uvele nje ukhuluma isilungu, uqhatha nebhizi. Kumele kuthiwa sibonele isibonelo esihle kuwe manje. Hmm? Semele kuthiwa sibonele isibonelo esihle kuwe wena. No. Ake sihlangane somewhere. Asihlangane somewhere wena, ngifuna ukukhuluma nawe. Asihlangane somewhere. Usuka le kini uzokhuluma isiNgisi la emhlabeni.